Angiphinde ngibingelele, ngiphinde ngibonge umusa nothando lokuthi nibukele amavidiyo ngoba yiko okungigqugquzelayo ukuthi ngibuke lamavidiyo ngokuthi ngibone ukuthi bakhona abantu abasizakalayo kule nkundla lengayivulayo engangifisa vele ukuthi ngisize abantu, okuthi kwakuyinhloso yami ukuthi ngisize abantu. Kahle kahle kwakungayithi ukuthi ngibiza abantu ukuthi beze kumina, kodwa kuphela kwakuwukuthi ngivula abantu amehlo ukuthi eminye imithi bangakwazi ukuthi bazenzele noma bazigayele yona, kodwa ngenxa yokuthi bashoda ngolwazi lapho la ngifike mina ngigcwalise khona-ke noma la ngifike ngipheshe khona mina ngalo ulwazi ukuthi cha, thatha lamakhambi nalamakhambi lawo uma unale nkinga ekanje ukuze ukwazi ukusizakala. Mningi-ke imithi kakhulu esengiyithakile la, futhi mningi kakhulu engisazoyithaka. Njengoba uqalile lo nyaka impela ngizothaka kakhulu njengoba kuqale lo nyaka impela mningi imithi engizoyithaka. Kodwa namhlanje nginiphathele ujikelele womuthi la impela ungayi ukuya kodwa hayi angeke ubuye uma ngabe umuntu esebenzise lo muthi. Ngisho ngakuthiwa uwenze incweba okanye intambo noma ngakuthiwa uwenze ibhande, ngisho ngakuthiwa ufake kwintindile. Lo muthi lo uvulelekile ukuthi ungakwenza lokho, kubona ukuthi ungawufaka kwintindile, ungawenza ibhande, ungawenza incweba, ungagcaba nje ngawo. Lo muthi unamandla kakhulu lo. Kwangangokuba isikhali asisebenzi inhlobo kuwena uma ngabe kuwukuthi usebenzise le nduku. Uma ukuthi uyazazi wena ufuna abantu noma ngithiwa bakakufuna abantu kodwa unazi izitha ezikhona. Le nduku le ngithe angikunikeze yona namhlanje. Angazi noma le nduku ngeke ngayikhipha la, senginokuthi ide kancane ngoba ngilahlelwe kwibhuku lami la ngibhala khona wonke umuthi esengiye nganikhiphela wona noma sengiye nganikeza wona. Kodwa ngithi cha, noma ngithiwa ngiyayiphinda le nduku ayikho inkinga ngoba ongakazi ayibone usezokwazi ukuthi aphinde ayibone futhi. Ngifuna la uvale yonke into ethi isikhali emzimbeni wakho, ungasebenzi lutho oluthi isikhali. Uyozuyishonele ngokugula kwakho nje uma bese kufike lokho kugula lokho ongabe kuthiwa kukubambile ngaleso sikhathi. Kodwa cha, othi uzama isikhali impela cha ngeke sisebenze la. Angingabe ngisalanda kakade, akwenze kanjena-ke manje. Ufikela yonke inhlobo yezikhali la. Awubambe nanku umuthi. Awungitholele unkungwini. Bese ungitholela umlutho. Ungitholele uvimba ukhalo. Ungitholele umuthi, khona umuthi abawubiza ngokuthi ugoba isandla. Ungitholele umgobandlovu. Ungitholele umvuthuza. Ungitholele umahlabe ekufeni. Uhamba uthola icishamlilo. Uhamba uthola uzangume. Uhamba uthola isivimbo. Uhamba uthola ithambo lendlovu. Bese ungitholela futhi nesikhumba senyengelezi. Bese ungitholela amafutha omkhovu. Bese ungitholela umuthi obizwa ngokuthi ugodide. Bese ungitholela umuthi ekuthiwa umabopha. Bese ngitholela amafutha emvu yamanzi. Bese ngitholela umuthi ekuthiwa indablalivalo. Indablalivalo ihlukahlukene-ke, ngifuna ukuthi uyimixe yonke indablalivalo. Uyimixe yonke ngokuhlukahlukana kwayo. Bese ungitholela isiqunga sikaTikoloshe. Bese ungitholela inhlamvu zesibhamu. Ngifuna umsizi wakhona la ngokuhlukahlukana kwazo. Ukuhlukahlukana kwazo kuzoma kanjena-ke. Kuzoba kuwena uthi izipho okwazi ukuyithola. Ungathola isibhamu esikhulu, uphinde uthole isibhamu esincane. Kulungile, ayikho inkinga lapho sekwanele. Ngifuna ukuthi-ke bese wenza kanjena-ke. Uphala insizi-ke manje. Uphala insizi embeseni. Uphala insizi yepiki. Uphala insizi yacelemba. Uphala insizi yembazo. Bese uthola isikhumba sendlovu. Bese ungitholela insele isikhumba. Ungitholele ikhathazo. Ungitholele umdlwane omnyama ongakaboni. Uzothi la uzalwa nje umdlwane mawuzelwe amehla asuke evalekile ungakaboni. Ngifuna lowo mdlwane loyo. Bese ungitholela le nyoka engaboni. Khona le nyoka abanye bayibiza ngokuthi
ukhokhothi lenyoka engaboni. Sengilibele kahle igama bazongikhumbuzisa kahle abanye abelaphi la khona la kuma comment ngoba sengilibele kahle hle igama angifuni ukwenza le video ibe yinde ngisazama ukukhumbula kodwa nje uthole lenyoka lengaboni kunenyoka engaboni emehlweni bese lapho uhamba uyangitholela amafutha empisi kanye nethambo lakhona ungitholele idlula behlezi ungitholele uphunyuka bemphethe ungitholele ovuka bonke ungitholele isigidi ungitholele insinda abathakathi ungitholele umpika ayiboni ungitholele umathinta ungitholele umalala ungitholele umuthi ekuthiwa isithwebulo. Into engifuna uyenzeke manje ngifuna ugayila amakhubalo ugayi wahlanganisa namathambo konke namafutha konke lokho engikubalile ngifuna ukuthi ugaye kube sampuphu impela impuphu impela kube saflower ngifuna ukuthi umuthi mawugaya ugayisise mangukuthi uyabona ukuthi sizokuhlula isigqulo hamba uye kule ndawo legaywa kuyona umuthi la abasebenzisa khona umshini nakhona bazothi mabawukhipha lapha emshinini bese uthenga isisefe esincane usifaka indwangu ngaphansi useve kufuna kuphume lokho kusampuphu ngoba ngifuna ukuthi umuthi mangabe lesikhathi ugcaba ngawo ungene kuwena ngaphakathi uma ngabe ukuthi vele uzowenza incweba ke akunankingi ukuthi ungaze ube sampuphu kakhulu saflower uma ukuthi uzowenza incweba noma uplan ukuthi uwenze ibhande lasengalweni noma mhlawumbe ukufaka uwintindile akubalekele kakhulu ukuthi usungaze ube usaflower kakhulu. Into ozoyenza ke la engifuna uyenze njengamanje ngifuna ukuthi lo muthi lo ugabe ngawo uyangizwa ukuthi ngithini uyangizwa ngithini zonke lento engiyibalile nalensizi zesibhamu nazo uyifaka la lensizi lezocelemba zembazo zamapiki uyehlanganisa konke nalomuthi bese kuba ukuthi uyagcaba ngalomuthi ugcaba yonke into ethilunga lomzimba usuke ekhanda kuse kuyophuma enzansi ekhanda phezulu ezikhaleni ngemuva uyahamba la emhlane akufuneki uyirobhe kufuna uhambe impela uhambe ngeenhlanga uze uyophuma enzansi uhambe lonke ilunga uze uyophuma phansi eqakaleni lesikhathi ugcaba la wenze njani na lesikhathi khona lo muntu okugcabaya ngithi ngoba ngeke uzuyigcabe wena uzothola umuntu wesilisa ohlambulukile ongeve ekade lale nomuntu ngayizolo omthembayo na ukuthi hayi cha mhlambe besikade silele na endlini lo muntu wesilisa lo uzongicaba la besikade silele naye le endlini engiyazi ukuthi akaphumanga wahamba wakumuntu wesifazane ngoba awufuni ukuthi ugcatshwe umuntu wesifazane awufuni futhi ukuthi ugcatshwe umuntu wesilisa obuya kumuntu wesifazane kufudinga ukuhlonishwa ngaloko lo muthi ongangokuba noma kuthiwa usuwenza incweba noma kuthiwa wenza ibhande lasengalweni noma kuthiwa wenze intindili awudingi ukuthi ulale nomuntu wesifazane uyigqokile lo ntindi lo ugqokile lo bhande noma kuloko engikubalile akudingi ukuthi ulale nomuntu wesifazane ugqokile kumele ukuthi ukuthathe ukubeka eceleni wenze lo mkhuba wakho wenzayo bese uyayibuyisela ke lento yakho okanye lo ncweba yakho noma lelo bhande lakho. Into ozoyenza ke na into ebaleke kakhulu engakafiki yona engifuna ukuthi uyazi ngalomuthi lo muthi lo ngifuna ukuthi mangabe kuthiwa wena uyagcaba ngawo uzobumboze ngendwangu eminyama mangukuthi awunayo indwangu eminyama uzoyithenga uthenge noma imitha noma half emitha ozomboza ngale ebusweni ngoba kumele ubonele ukuthi ufuna kube eminyama kube blank njengoba usukucimezile nje kube blank into engenza ngithi faka indwangu eminyama ukuthi angifuni kube khona into eyilight ozoyibona lesikhathi ugcatshwa wena kumele ukuthi ubone into ukukhanya nje noma kuthiwa incane kanganani akufanele ubone into ukukhanya ufuna mayifaka le ndwangu ayifakaza ayiphindelele emehlweni ukuthi noma kuthiwa amehla akhe avuleka ngaphansi kwendwangu kodwa still ungaboni lutho akufanele kube khona ukukhanya ngoba ukukhanya kuzolimaza lo muthi noma kuyokwenza ukuthi lesikhathi sebekufikile kuwena bethi bakushaya uvele lo chance encane okanye uvele lo sosikhalana sokuthi bakwazi ukuthi bakushaye busuthi umuntu kamkhulu usebenzi kanti wena ongawulandelanga kahle imithetho yemithi. Ngicela ukuthi ke
wenze sure ukuthi uyayifaka into angemnyama emehlweni bese yagcaba lo muntu nilayithe ikhandlela elibovu ngalesi sikhathi enza lokho unekhandlela elibovu liloke livutha la lesikhathi ekugcaba anginankinga lekhandlela elibovu ngabulibeke ulenze enye into yakho nawe uyaziyo engeke ngiyazi mhlambe mina nanomnini ungalisebenzisa kodwa lesikhathi ucaba kufanele libe likhanya lekhandlela elibovu izona izinto ezibalekile lezo kumele ungayikhohlwa ukuthi kufanele kube ukuthi uzimboze ngendwangu emnyama emehlweni nanokuthi ke ikhandlela elibovu liyakhanya nanokuthi ugcatshwe umuntu ohlambulukile njoba sengingachaza ukuthi ukuhlambuluka komuntu lo zobe egcaba ukuthi akabuyi kumuntu wesifazane ngoba kade enza ucansi akuyena futhi umuntu wesifazane lo ogcabayo ugcatshwe umuntu wesilisa impela ngoba lo muthi lo uzosebenza ngalo ndlela leyo ewumthetho lo engikutshela wona uma ngabe wenze wena okwakho okuhlukile awuzokwenzela lento engikutshela yona lo muthi ngingaze ngiluleka kade ukuthi le nduku inamandla kakhulu nami ngiyayinyukelwa umoya mangiyikhipha futhi wena obuka le video uzazi ukuthi unenhlanhla kakhulu ngokuthi uthole le nduku noma ngakuthiwa unawo amandla ukuyihlanganisa ngoba le nduku le angifuni uqamba amanga izokudla ephaketheni impela ingakudla imali mhlambe edonsela la ko 6000 makuthiwa uyihlanganisa noma ngaphezulu futhi kakhulu nje kubiza kakhulu ukuyihlanganisa le nduku ngengidlale ngawe njengomuntu wemina esengeke ngayihlanganisa kuyabiza ukuyihlanganisa kodwa indlela elula uma ngabe ukuthi awunawo amandla kahle mangabe ukuthi uyafisa ukuthi uyihlanganisele yona wenza kanje uthatha nje wafu omncane mhlawumbe uhamba nga10 kuya ngamandla akho noma ngo55 wafuna ukuthi lokho sengikuthengile ukugaye ukubeke uphinde futhi kanjalo ukugaye lokho sobe namandla okukuthenga ukubeke umuthi uzuhlangana uphelele ungawubuka umuthi ukuthi lo muthi omngaka ungeke ngoba uhlanganise kanjani ungawuhlanganisa nje kancane sengikhulumela kakhulu ke laba ababelaphi abalapha abantu abafisa ukuthi babasize ngalomuthi kodwa ikakhulukazi mhlawumbe mawumuntu nje oyisiguli kunzima ukuthi ungayihlanganisela mhlawumbe ungazi uye komunye wabelaphi mhlawumbe onawo ukuthi hayi ngicela lo muthi okanje kanje mhlawumbe bese ke iyakunikeza uma ukuthi nawe usewuhlanganisile ngoba kubona abantu bonke futhi abelaphi abanawo ngoba uyasebenzisa ukuhlanganisa angeke ngiqamba manga ziningi kakhulu izinto ezifunekalayo kodwa ngithi nje uNkulunkulu anibusisa nipha amandla niphumele kona konke enikufisayo nibe namandla nje ukuthi ninqobe konke umzima enibhekene nabo noma eningabhekena nabo empilweni zenu amen.